Namhlanje besila eBenedictine Hospital. Size nje ngodaba olubalekile lokuthi kunomuntu wokufika ongeyena wala South Africa orana i-tuck shop ngaphakathi esibhedlela. Ngize nje lana ke ukuzozwa kwemanagement ukuthi wenzeke kanjani. Ngiphezelwe ngabafowethu be-NCF okuyinongoma forum abathena abasijoyine ukuzohlangana nemanagement okumangazayo ke nokho ukuthi uCEO uyithola engafuni ukukhuluma nathi uma nqika kodwa wakhetha ukuthi asinikeze i-date i-appointment. Asinankinga nalokho ngoba kuba nje ukukhuluma naye ngoba sifuna ukufika kusisombululo sokuthi lo muntu wasePakistan wangena kanjani la ngaphakathi esibhedlela. Kodwa okujabulisayo ukuthi before azafika uCEO lo muntu uyena osespaza shop e-tuck shop yalana ukwazile ukusitshela ukuthi mangimbuza ukuthi wangena kanjani la wakwazi ukucacisa ukuthi cha akana agreement ne-department or noma no-public works kodwa wangena ngomunye umuntu owayekade khona la e-tuck shop kodwa okuvelayo futhi kuyena lo muntu ukuthi uyarenda. Umbuzo ke uthi le mali ayirentayo icollectwa ubani uma engenayo agreement kanye ne-department. Okusho ukuthi ziningi impendulo eyishodayo la ukuthi sikubecethwa ngena kanjani ongeyena wala South Africa. Umbuzo uthi urenta kubani, lo mali yakubani, nanokuthi bangena agreement anayo nomnyango kwenzeka kanjani. Should anyone can come la esibhedlela operate nje kungabe indaba zalutho. Ilento kwesiloyo uthini ukuthi ke kumele la esibhedlela kungene umuntu wala eSouth Africa wala kwaNongoma ngoba ukwazi ukuthi ngathiwa akekho umuntu kwaNongoma ongarana i-tuck shop, ayekho umuntu esizweni ongarana i-tuck shop, ayekho KZN ongarana i-tuck shop. South Africa yonke kuzofunda ePakistan. So ke njenge-Action SA ke silapha ngalokho nje ukuthi sizolwela amalungelo abantu South Africa. Futhi ngisho ukuthi asicwasi asizondi abantu bangaphandle kodwa sithanda abantu bala South Africa kakhulu. Uthando labantu South Africa sizela kakhulu. Njoba ngila nje eBenedictine uthanda abantu bakithi. Le yenzeka la cha ngesivume. Njoba nje enginike i-date ngibuyela mhla ka-20 kuMarch. Ngizobuya futhi ngizombona uCEO. Angisho nje ukuthi ke hey attitude iyangimangaza mina for umuntu okule position akuyona. Angiqali ukufika lana ngingafika emavikini adlulile ngihamba lelungu leParliament sizokhuluma indaba yokushoda kwemithi. I-arrogance kaCEO ayihambisani isikhundla akusona. Engicabanga ukuthi ke ngiyafisa ukuthi mhlawumbe umnyango ukwazi ukukhuluma naye mhlawumbe noma traineke ngendaba ukukhuluma kanjani nabantu ngoba akuyona indlela yokutreat abantu lena yokuthi ungathi ukhuluma nawo abantu bese wena ufuna ukuthi udetect ukuthi abaphume office busy security. Indlela akhuluma ngayo ayikhombisi umuntu okuyimanagement nomuntu okwazi ukuhlonipha nabanye abantu ngoba lo sila kwaNongoma uNongoma vele indawo yekile kodwa sinemqondo. So we expect abantu afika kwaNongoma sihloniphe nathi njengoba sibahlonipha nathi njengoba simhlonipha nakahlonipha uNongoma. So wonke umuntu kwaNongoma ahlonipheke regardless of position kumele akwazi ukulalelwa. Angingabi ukuthi umuntu aklaswe ngokuthi ngoba nakho mhlambe mina ngumholi so ngilala mina abanye abantu angabalaleli. Sifisa ukuthi wonke umuntu uma engena esibhedlela alalelwe regardless of position.